Ngisacela ukubingelela nguMango Thobana. Bakwethu khona ngifisa ukuthi ngikhulume ngakho namhlanje. Le ndaba le yamanzi. Baningi abantu abamukayo kulezi insuku. Baningi abantu abanyamalalayo emanzini ngalezi insuku. Banyamalala nabo gobela babo, banyamalala nazo inyanga zabo noma abathandazi babo, abafundisi babo. Umfolo yangenisa ukuqala lokho, izulu liyana adlali. Okwesibili, masikhuluma ngamanzi sisuke sikhuluma ngento ejulile. Sisuke sikhuluma ngendawo enomnumzane nezindawo enabaphathi bakhona namakhosi akhona. Wena nyanga noma wena mthandazi noma wena sangoma ungangena uphume uwedwa. Labantu labo bafakayo awuzazi izono zabo. Awuzazi izinto abazenza emanzini abazali babo noma okhokho babo ukuthi bafungani bona namanzi. Ukuyongena ukuyofaka abantu njoba kusehlobo akukho kuhle ngoba lezulu linandawo zonke liyana kakhulu. Uzofaka abantu nimenze kanti umfula uyangenisa anibone. Yilokho engizoxwayisa ngakho kakhulu namhlanje ukuthi ukufaka abantu emanzini akusikho kwanoma ubani. Umuntu uyaphiwa ukufaka abantu, aphinde futhi aphiwe nesiziba lapho ezobafaka khona. Yabo, awuvela uthi ngoba ngiyinyanga noma ngumelaphi ngizovela ngingene ngizophuma, no. Ngalesikhathi ithonga lakho lekupha isiziba, lelo thonga suke selikhulumile nani namakhosi akulelo damu noma omkhulu bakulelo damu noma ogogo bakulelo damu noma ingilozi zalelo damu. Sengisho sengiqonda ukuthi ke nibheke manje ufaka abantu emanzini. Ezinye iziba zinezingwenya, ezinye iziba zinemvubu, ilwane engakhulumiseki, ilwane ezazi ukuthi thina siyahla. Bakwethu cha, ilokho nje esengabukela amavidiyo amaningi, ngayibuka nezinkulumo eziningi endabeni kuningi leyo nto leyo. Ngithi angikhuze, ngithi angixwayise nami nezinye inyanga zikhuze zixwayise ukuthi leya ndawo akusindawo yokudlala, indawo yomnumzane, unabaphathi bakhona.